uthothi kuthiwa ngathi uzwakala ngathi ukhuluma njengomshumayeli ubani. Akusivezele mfowethu ukuthi yebo noma ke kukhona ukukhuluma kamnandi njengomshumayeli kodwa wena kahle kahle ubizelwe kuleli side elingala. Awusipho umuntu mfowethu sikuzwe ukuthi usiphathele yini lo siphatheleyo. Okay, ngoba senyangeni yothando futhi sinenhlanhla ngoba se-South Africa maningi ama-languages. So mengiqala inkondlo yami ithi ndiyamufuna. Okay, ngicela ungilalele kahle mlaleli. Ngizothi ndiya mufuna wanga onaka ene ndindote hurini unanye afo musinzana waka. Listen, I know I overdosed and took advantage of your love once again. If the bleeding doors of your heart open, trust me, nobody knows. I'll take a blame straight to the sky. Yes, I'll rise with the stars. Your name will be written cause I'll still remember how to press on the buttons of your heart. Ungakhohlwa xa ndingasakwazi nokuthetha wena uligqitha lami ngokugqitha nami apho kungagqitha khona usisiqi bosenhliziyo yami gqi hawe enhliziyo yami lalela ndiyoqiqa naweze kushaya umgqibelo necawe ndicule nditsho wena inhliziyo yami isithanda sami ngawe ngifunda ukusithanda ngomvuzo wakho ngafunda ukuthandwa ngawe ngiyafunga ngifunde lokhulu ngempela uthando leqiniso lisekhona lucashile lujulile ngokuthobeka lumnanda ludinga amakhulukhulu phela lungoluka uNkulunkulu kalula ngiyabalula yebo nabanyelile ngothando ngiyabalula ngiyabakhumbuza kusemnandi kwangqondo yothando ngoba umzuzu nomzuzu bengikucabanga ngaphezulu komzuzu ngomzuzu lalela lezo nhlungu nenhloni ngami kuwe ngiyazi ukuthi zashiya ingade yelukuluku nenhlupheko izwa ngisafuna ukuhlala nawe ukuze kushaye ingunaphakade simakade kakade mina ngisacela ungigcinele ubambo lwami kuze kube njalo ningakhohlwa ngithe imbongi intshangane ekhethelo le hayi uyabona.